now we're not saying ukuthi ubaba simbiza ngomuntu omubi, kodwa ku generation yethu right now abekho baba. Iya like thenini abantu besifazane bagcina sebekhulisa izingane ngeenga yokuthi uhambile umuntu wesilisa. Now they are breeding monsters. Understand? Bakhulisa ingane banaleyo enga, bakhulisa amabhubesi. And ungakala se-primary. So sengonile kodwa. Primary. Yeah, Ile ndoda ndiyaxolisa. Bengizobizela umphakathi so sengonile. Now la ibethenda ngifika mina bafethu ngizoba beatboxela nje. Kumekudiswana ngiyakhumbula nje ukuthi uyagcina idisa kwamena. Yakhwela wakhe ushaya ugubhu lo. Yakhwela kumina nangu umuntu efuna ngithatha imic bo. Ngaleso sikhathi kwakhona kwakhona OP Magic. Yes. OP Magic. Yeah. OP Magic bezemva kwethu. Esikoleni. Yes. I-superstar. OP enye into eshayayo ungazibekeli ukuthi mina ngesikhathi singangifuna ukuba sengilapha noma inkondlo ufuna zikusize ngani. Yabo. Then sigcina ke sesenze ezinye izinto noma sesiba ngumsindo. Ngenxa ukuthi asikaze sizibekele. Mhlawumbe inkondlo zakunika ngempela okwakufanele ube kulelo zinga okulona. Ukuthi awubonanga ukuthi wena sengifikile kulezi zinga engangifisa.